Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amanzibela eNimba ngomhla ka-23 April. Guys, kushubile-ke manje phakathi-ke kwaNomfundiso-ke benoZoleka. Shuthi namhlanje-ke igcine iphumile i-article ebeka uZoleka njengeqhawekazi nensika yalaphayana koNgcikana, njengoba nje efike khona waletha ushintsho oluhle, ngisho nenkampani isimane yahlanganiswa, nje yonke into ihamba kahle, seloke nje wafika khona eZomagodi. Le article-ke guys yenze wonke umuntu wanyusa amashiya ukuthi hayibo, what about uNomfundiso? Kodwa-ke uNomfundiso wamane waswalowisha i-pride yakhe, wenza sengathi yonke into ihamba kahle, kanti ngaphakathi guys uyabila, uyatsha kaloku. Yayi! Namhlanje-ke bahambile-ke benayo umfowabo beyocela phela uxolo kwesibili kuSigqibo nondodakazi wabo uNonceba. Bathe befika khona-ke, hhayi uNonceba wamane washo ukuthi nje alukho uxolo azobanikeza lona, ngoba uSafari Shekabi yena eyitshela ukuthi uma wakhe uyamzonda kanti ubegula. Kungani uNomfundiso naye angashongo ukuthi uma wakhe uyagula? Sonke lesi sikhathi ucabanga ukuthi uma wakhe yena uyamzonda, so akanalo uxolo for bona. Bahamba-ke guys benyobozela, bephinde emumva. Washo nje uNonceba ukuthi akabafuni eduze kwakhe. Ubekhona-ke noZoleka yonke lento yenzeka. Ubaba kaLazarus-ke uqhamuke nesigqibo sokuthi kungcono benze iplani yokugcina ngce ezokwenza ukuthi umndeni uhlangane, ngoba yena ngeke akwazi ukuphila emhlabeni engazwani nabantwana bakhe. So iplani-ke ibithi abize uZoleka, ebese-ke amncenga uZoleka ukuthi-ke abakhulumele noNonceba benoLazarus, cause at least yena uclose nabo. Ushilo wathi, mntanami, uchade kulo mndeni for a reason, wena uyi-glue yakulo mndeni. Angeke uzokwazi ukuthi uvume uba siqhekeke ukhona. At least wena uyakwazi ukukhuluma noLazarus noNonceba, you can go through them. Ube siyabatshela ukuthi hayi cha, asike sixolelane umndeni ukwazi ukumove forward. All of lento le yenzakalile. Nangampela-ke guys, uZoleka uvumile. Lapho uNomfundiso-ke ubekade encike ngodonga elalele yonke i-conversation, cause uNomfundiso uyathanda ukucutha guys. Ushilo kubaba kaLazarus ukuthi ithemba lami lonke selikuwena, Siyolise mntanami. Wena ngisho i-article ishilo ukuthi uyimbokodo, ishilo ukuthi wena you are a Mariek nalekhaya. So prove yourself, please speak with my children. Benze be-understand ukuthi I am also in pain ngokuthi-ke kulahleke uma wabo. Guys, Zoleka went back, did just that. Umane nje wakhuluma naye-ke uLazarus umyeni wakhe benoNonceba, wabatshela ukuthi hayi guys, kuzomele nizame ukuthi ni-move on kulento le eniyizwayo njengamanje. Angisho ukuthi ipheni yenu idilitheni, cha, qhubekani nizwe inhlungu, but nikwazi ukuthetha no-antwenu, nikwazi ukuthetha notatawenu, okay? Cause mina ningilethele ekhaya, nathi ngiyi-glue yale khaya. Manje ngizoba kanjani i-glue mekuthi nani aningi-support, aningilekeleli ekutheni ngisize ngifikise kulo mndeni lo? Uma wena uhambile emhlabeni but nani itsho ukuba uyathanda umndeni ube yimbumba. Manje nina as her children nithi akafile kanjani mekuthi nilethe uqhekeko la mndenini, anifuni ukuthetha notatawenu, anifuni ukuxola. So kunenzondo enhlizweni zenu, but please remove leyo nzondo nifake uthando instead of inzondo, ngoba senireplace indawo yothando with inzondo. Eyi, amazwi guys kaZoleka afike ancibilikisa inhliziyo kaLazarus, aphinde ancibilikisa inhliziyo kaNonceba, and finally wakwazi ukuthi-ke abatshintshe umqondo, bakwazi ukuthi-ke baxolele utata wabo. Guys, now that's where the story begins. Uhambile-ke uZoleka with a lot of happiness enhlizweni yakhe ukutshela phela ubaba kaLazarus ukuthi it is done. Iy'ngane zakhe seziredi ukukhuluma naye and to put everything behind. Kanti uzothi mefika laphaya angamfici ubaba kaLazarus, afice uNomfundiso. Ufike khona-ke wathi, hi, where is utata? Athi hayi usaphumile abe nonyana wami. Yindaba, why are you here? Wathi hayi bendizomxelela uba hayi ngikwazile ukuthetha noSigqibo abe noNonceba, hayi bashilo ukuthi they are ready to let bygones be bygones. So yeah, everything went well. Sebezokwazi ukuthi-ke abadlulise ebese be-move forward from yonke lento eyenzakalileyo. Hey! Nomfundiso wathi, uyazi wena Siyolise man, eyi then ndazi bazoyenza lento. Wahleka naye uZoleka ecabanga ukuthi hayi uyamvuyela uNomfundiso, kanti no, she's just pretending. Wathi uyazi wena, kakade ngangikujongile man, yazi unalento man yokuthi
la ungena khona abantu bechukumeke, like bechukume bonke abantu. Yazi, ndike ngikubone nje ngisho indlela othatha ngayo, indlela owenza into ngayo, ngisho ne-article yakuvumela ukuthi wena uyiMariek. Yala, umane nje wenza show yonke into efeyilayo la endlini uyayisusa, wafika wena yonke into yaphumelela. So mna ndiyifeyila, wena uwena ongundlunkulu wale khaya manje. I am sure you've planned this long time ago wena. Hayi, waqala-ke manje washintsha ubuso uZoleka, wathi ya, this started ngesikhathi uSydney efuna ukuba yi-CIO. Wenze njani wena? Weza lapha enkampanini wafosa ukuba a beautiful sign of mine, uSigqibo abeke wena as i-CIO. Why? Because you seduced him, angithi? Waphuma uSydney esikhundleni kwahlala wena. Emva koko ubonile ukuthi no man, unyana wami muhle, usuccessful and uchwepheshe kwi-tech. Wathi no, akakuchadi kaloku, cause vele akananzala, uzobe usuzana lezo zonke lezi iy'ngane zakhe ey'ningi, ubhudulwe iy'ngane ebese uzothi gci empilweni la koNgcukana. No, akuphelelanga lapho. Uthe usungenile la ekhaya wabona ukuthi kunomnotho, ku-wealthy la ekhaya. Wathi ngcono-ke uma uba iMariek, ube uNdlunkulu, ususe mina esikhundleni kungene wena, angithi? Yo, omane wathi uZoleka, suthetha kanjalo. Wathi no, let me finish. Vele, I'm speaking the truth here. Wena uyincukuthi wena, kade wayiplana lento le ukuthi uzoba kanjani uNdlunkulu la ekhaya koNgcukana. Guys, kwabuya inyathelo emsileni kuZoleka. Wathi uyazi anti, ngiyakuva uyathetha, kodwa ngiyabona ukuthi inkinga yakhe iyiphi. Wena ubitha wena, you are bitter. Wathi yabona, this started a long time ago, ngesikhathi uphucwa ukuba i-queen. Inkosi ayikuchadanga wena, yachada i-princess. Kwaye ngisho usuyizalele ngisho unyana, kwaye lowo nyana bakulahla naye. Kwaqala kwathi gqi enhlizweni kaNomfundisi, kwaba buhlungu manje masamagama esibuyela ngakuyena. Wathi ewe kaloku awufeyilishanga nje ekuchadeni i-chief, but ufayilishe ngisho nale khaya, cause awukwazanga ukuba uqondise umfowenu, wafihla iy'mfihlo ey'nkulu engabe wawumtshela ukuthi akakhulumi iqiniso sakuse-early. Like uhluleka everywhere, uhluleke koNgcukana, wahluleka ngisho kubeni unkosikazi we-chief, and now usufosa unyana wakho ukuthi athathe isikhundla sokuba umphathi wale nkampani yase-Ingcukana Industries. Nayo futhi leyo nto uyahluleka, shuthi kahle kahle sehlulekile wena. Yo, yashimpama guys, ebusweni bukaZoleka eshawa noMfundisi, ukubonakala ukuthi hayi cha, amazwi abakhulumile afika ahlale enhlizweni njengommese, athi gci kuNomfundisi guys. And now the war has started, the war has begun. And yabona le article, I knew from yesterday ukuthi ukuphuma kwayo is not gonna end well between uNomfundisi noZoleka, and it ended up with a slap guys, impama evuthayo ebusweni bukaZoleka. Nakhona uZoleka, I can't blame her much because she was just returning the favor. Ubeseqedile ngaye uNomfundisi ekhuluma kabuhlungu, amazwi abuhlungu ngaye, naye-ke wathutha iphensilela kanti uzothola impama. Guys, aphela lawo faka amazwela namhlanje, ngakhohle kusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile nginifuthela amazwela eNimba ngomhla ka-23 April. Guys, kushubile-ke manje phakathi kukaNomfundisi benoZoleka. Shuthi namhlanje-ke igcine iphumile i-article ebeka uZoleka njengeqhawekazi nensika yalaphayana koNgcukana, njengoba nje efike khona waletha ushintsho oluhle, ngisho nenkampani isimane yahlanganiswa nje, yonke into ihamba kahle, seloke nje wafika khona eZomagodi. Le article-ke guys yenze wonke umuntu wanyusa amashiya ukuthi hayibo, what about uNomfundisi? Kodwa-ke uNomfundisi wamane waswallowisha i-pride yakhe, wenza sengathi yonke into ihamba kahle, kanti ngaphakathi guys uyabila, uyatsha kaloku. Yayi, namhlanje-ke bahambile-ke benayo umfowabo beyocela phela uxolo kwesibili kuSigqibo nondodakazi wabo koNonceba. Bathe